Siyakudumbisa Jesu, siyakudumbisa, haleluya, siyakudumbisa, haleluya. Siyabingelela egameni lomfeli wethu uJesu Kristu. Sibingelela abazalwane kwindawo zonke abakhona. Siyabonga kakhulu nje ithuba nomusa uNkulunkulu asiphe lona lokuthi siphinde sibuye futhi sibonisane ngezwi lenkosi. Noma isimo singahambi kahle ngapha endaweni yakithi eForecrust, emva kokuthi kunama cases amaningi abantu abasebhetheke noma sebabanjwe ile gciwane le COVID-19. Sinabafowethu abanye ungabaholi esikhonza nabo nabo futhi abathintekayo emsebenzini abakuyo. Siyathemba ukuthi kulesimo lesi uNkulunkulu uzosiza ukuthi bangabi abazobalwa nabo kubantu abazovezwa abana lesifo lesi, kodwa simthembele uNkulunkulu ukuthi uzoba khona kunye njalo. Ngiyacela ke ukuthi ke sibuke kafuphi izwi lenkosi njengoba besikhulumile ngolosithathu. Sikhuluma ngokuvuka kukaJesu nokuthi ke uJesu emva kokuvuka kwakhe uspende amalanga awu-40 wasiveza amahlandla angaba 10. Oqala sekukhulumile ukuyiveza kwaJesu ngolosithathu kuMaria Magdalene, umuntu oqala ayiveze kuye. Okwesibili uJesu uziveza kubafundi ababili abakade bahamba endleleni yayi Emmaus. Kodwa namhlanje ngifuna sibheke kakhulu uJesu la asiveza khona kubafundi bakhe babonke. Kubalulekile ke sibheke le ndaba kaJesu ayiveza kubafundi bakhe. uPaul mayibhala encwadini yamaKorinte, the First Corinthians chapter 15 uverse 3 ku8 uthi, ngokuba okokuqala nganinika lokhu engakwamukela nami, ukuthi uKristu wafa ngenxa yezono zethu njengokwemibhalo, nokuthi wembelwa, nokuthi wavuswa kwabafileyo ngosuku lwesithathu njengokumbhalo, nokuthi wabonwa uKefasi, wayesebonwa ngaba12. Ngifisa siye kulento leyo ukuthi ke uJesu uzibonakala kubafundi bakhe, kodwa uPaul ukhuluma ngabafundi aba12. Ngiyacabanga ukuthi ke uPaul ngoba abese uJesu anyukile base bathasisela abafundi, ngoba umfundi owuJuda okaye uJudasi uyena wayesefile angasekho ngalesikhathi lesi. So mina ngikhuluma ngalesikhathi abafundi bayi11 bangakabi 12 seba ediwe baba 12. Kodwa okwamanje ngibuka isifundo la uJesu ayibonisa kubafundi bakhe. Sibheka incwadi yeBhayibheli ngokaJohane u20 uverse 19. Kwathi ke kusihlwa ngalolu suku olokuqala lweviki, iminyango ivaliwe lapho abafundi bekhona ngokwesaba abaJuda. Abafundi bahleli ekhumbini eliphezulu banokwesaba, ngoba indaba yokusaba yayikhona. Ziningi izinto abade bayisaba. Babonile nabo uJesu elenga esiphambanweni, babongile uJesu eshaya ekhafulelwa, enziwa konke uJesu. Manje emva kokuthi uJesu asembelwe, uJesu asethuneni, bahlala bayoyivalela, bahlala khona banokusaba ukuthi nabo lesimo esibhekene noJesu noma ezivale uJesu ngenzeka abaJuda bayabacinga. Okay, so bahle ngokwesaba futhi bayifihlile, kodwa uJesu uyangena futhi, ungena iminyango ivaliwe. uJesu mayengena ufika phambi kwabo, uyakhuluma into eyodwa, uthi ukuthula makube kinina. Ubathola iminyango ivaliwe. Sike sayikhuluma indaba kaJesu kulomzimba kuyo ukuthi ke ungena kuvaliwe, bayathuka ke nabo, kanti vele ukuthuka ke babambile. Iyavuka lenkonzo uJesu akayisho kubo kuMatthew chapter 26 uverse 31. uJesu wathi kubo, mina nonke niza kukhubeka ngami ngalobu busuku, ngokuba kulotshiwe ukuthi ngiyakushaya umalusi, izimvu zomhlambi zihlakazeke. Ngalesikhathi lesi abafundi bahlakazekile ngokomqondo, bayasaba, abakwazi ukuqhubeka neministry uJesu ayishiye kubo. Bahle ngokwesaba. Wayeshilo vele kuba uJesu emva ubadla isidlo esingcwele azovalisa kubo ukuthi uzoshaya umalusi. Siyakubuka lokho esikhathini esiningi makushaya umalusi, the leader of the church or the leader of the ministry, abantu abangabalandeli bayahlakazeka, nabafundi bakaJesu bahlakazekile. So it was important uJesu mayizofika kubo uthi ukuthula makube kimina, ngoba uyazi enhlizweni zabo akukho ukuthula, kukhona ukubalisa. Uthi ukuthula makube kimina. Kodwa emva kokuvusa kwami ngiyakunandulela eGalile
eGalile wayekushilo vele lokho wathi emva kokuvuka kwakhe uzoba kondwele eGalile ukusho lokhu kuMetu angakashoni okaye angakafi uJesu. Mayisibheka incwadi uthi eseshilo lokhu wabakhombisa izandla nohlangothi lwakhe base bethokoza abafundi beyibona inkosi. uJesu yena himself uyasipresenta kubafundi into ayenzayo uyaziveza, uveza izandla zakhe, uveza nomzimba wakhe, ubavezela ohlangothini lapho ahlatshwa khona, uveza izandla lapho abhotshwa khona ngezibhikili, uyiveza yena kokuqala kubafundi bakhe. Kodwa sifumana ukuthi encwadini kaLuke 24 mawubheka uverse 37 to 39 kepha abashaywa uvalo bese besaba babona ithonga wayesethi kubo nikhathazelelani na kuvelelani imizindlo ezinhliziyweni zenu na bhekani izandla zami nezinyawo zami ukuba yimina uqobo ngiphatheni nibone ngokuba ithongo alinanyama namathambo njengokuba ningibona nginako ukubakhombisa ukuthi kulomzimba avuka kuwo usemzimbeni ephelele enezimpawu zonke. So abangacabanga ukuthi kungena ithonga kungaba umoya kuphela kwaye ispoki ngokukhuluma kwabantu, kodwa uyabavezela ukuthi ke uye oyipresentayo kulesimo akuso ukuthi ke yena unjani. Khona uJesu wabuye wathi kubo ukuthula makube kini njengokuba ubaba engithuma mina nami ngiyakunithuma nina. Kwathi ukuba asho njalo verse 22 wabaphephetha wathi kubo yamukelani umoya oyingcwele. Ayiyabuya le ndaba kamoya oyingcwele ukuthi uJesu uyabona kulabantu ba confused kodwa kuyezobasiza. Umoya oyingcwele oyisithembiso esikade sikhona asibekile. Lento wayenza uJesu ubenzisa itaste kamoya oyingcwele angafiki la azobanika khona umoya oyingcwele, kodwa uyabaphephetha ngomoya oyingcwele ukuthi ubuye umqondo wabo, ubuye umzindla wabo, zibuye nenhliziyo zabo kulento bebekuyo, ngoba ekuhambeni kwaJesu, ekulahlekeni kwaJesu angekho phambi kwabo, then kube neconfusion badideka, yiko banokwesaba. Lento yokubuya iyabuya uJesu uke wayikhuluma ngokaJohane 17 uverse 17 uke wathi uJesu bangcwelise ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso, njengalokho wangithumela ezweni ngiyabathumela ezweni, ngiyazingcwelisa ngenxa yabo ukuba bazingcwelise noma babe ngiqini. Ilento kaJesu yokuthi abangcwelise ngomoya ongcwele abefuna ukubuyisa kubo ithemba, abuyise kubo ukuthi basengabafundi, kusase neministry amele bayenze, kusanezinto amele bazenze, bakwazi ukuhlala nje babe nokwesaba kodwa kumele baqhubeke. Masibheka lencwadi uverse 24 ithi kepha uThomas omunye kwabayishumi nambili okuthiwa uDidimu wayengekho mhla uJesu efika. Yiko ngifuna ukuthi ke sibheke futhi masehlala lencwadi ukuzibonisa kaJesu manje sekuba okwesibili kubafundi bakokuqala ubona ukuthi eqaleni uThomas wayengekho mangabe uJesu afika kubafundi bakhe. Siya kwesibili la uJesu asizibonakalisa okwesibili kubafundi bakhe lapho uThomas asekhona. Siyafunda ngokaJohane u26 uthi emva kwezinsuku ezisishagalombili abafundi bakhe basesendlini futhi uThomas enabo. uJesu wafika iminyango ivaliwe wema phakathi kwabo wathi ukuthula makube kinina. 27 wayesethi kuThomas zisa lapha umunwe wakho ubone izandla zami, zisa isandla sakho usifake ohlangothini lwami, ungabi ngongakholwa kodwa okholwayo. uThomas waphendula wathi kuye Nkosi yami, Nkulunkulu wami. uJesu wathi kuye ngokuba ungibonile ukholiwe na? Babusisiwe abakholwa bengabonanga. Manje lento uThomas mangabe bamtshela abafundi ngale eqaleni uJesu mayefika ukuthi ibonile inkosi, uthi yena ngokwakhe uzodela ngokuthi ayifakele iminwe emanxebeni kunye nasohlangothini la uJesu ayilimele khona. Mayefika uJesu ayipresenta kubafundi iminyango ivaliwe ekhona uThomas. uJesu qala otshela uThomas wena woza, njengoba ngiyabona unamadoubt, woza Thomas wena ngokwakho. Wamsizana uThomas ukuba afake iminwe
ngoba yena ithuba lokuphephethwa ngomoya oyingcwele azange alithole ngokuthinta uJesu ngokubamba amanxeba kaJesu kwamsiza uThomas ukuthi naye abe nento eyodwa nabafundi ngoba uJesu ngale wayesebangcwelisile abafundi wabatshela nento eyodwa washo ukuthi seniyokuthi bonke engibathethelelayo bathethelelwe izono zabo iyabuya nendaba yokuthethelela mayekhuluma nabafundi bakhe ngoba wayemele abuyise ithimu kaJesu yayilimele ngokuba uJesu wayengekho isikhathi eside kwakubaleka uJesu ayibonakalise kubafundi enze ukuthi uyayibuyisa ithimu noma ngabe singabuka amaqembu ebhola emva kokuluza umdlalo obalulekile kuyafuneka ukuthi ucoach abuye again athi this is not the end of the road akupheleli la lento isengaqhubeka noJesu kwakubalekile ukuthi ke ayibuyise kubafundi bakhe ahlala unye nabo ababuyisa umqondo ukuthi babizelwe kuphi ngoba lento yokushaywa komalusi izimvu ihlakazeke siyayibona yenzekile siyayibona futhi yenzeka kubalekile njengebandla njalo makuvela isimo noma kuvela isigameko njengabafundi bakaJesu babuyiswa ukuze idirection yabo bangabi nokuhlakazeka ngoba bese bahlakazekile buka nje uJesu uyafika akekho nokubabikho uThomas ngoba ngasitshela iBhayibheli wayekuphi bani kusitshela kona ukuthi ke ayikho into abayikhuluma kodwa kwakukuthuka okwakhona nokwesaba then uJesu mayezoyibanza kubafundi the purpose wazi ukubabuyisa sizobuya sibheka ukuthi mayile ukubabuyisa uJesu yini ayekwenza lokho ukuthi ke mayehamba ivangeli likwazi ukuqhubeka even if yena ayengasekho azokwazi mayibanika ama commandment athole ukuthi spiritually they still understand ukuthi they have a responsibility to continue nezwi laNkulunkulu bane responsibility yokuqhubeka endleleni noma uJesu angasekho yena ebatshelile ukuthi uzohamba insuku ezintathu ethuneni avuke bese anyukela ezulwini yethu uJesu akanyukeli same time ezulwini kodwa uzama kuba neperiod ayispenda so the purpose of uJesu ukusibonakalisa for 40 days was so important ukuthi akwazi angashiyi ibandla lakhe lihlakazelekile lingana direction kodwa he was supposed to give i direction ukuthi abafundi bakhe bakwazi ukuqhubeka ngoba umsebenzi wayezelezweni wawumningi ayingamelanga ukuthi asawenzile umsebenzi athi mayehamba usala umsebenzi ungaqhubeki abapostoli kwakumele baqhubeke njengabapostoli sifanele ukuba siqhubeke nezwi lenkosi sifanele ukuhamba sishumayela izwi lenkosi ukubuyisana nokubuyela enkosini bebalekile sizobuyela futhi ngolosithathu sikhuluma uJesu mayeyiveza futhi kubafundi bakhe sibheka ukuthi leso sigameleko bekuyini but the issue of 40 days was very much or is very much important ukuba si understand thina sonke njengebandla ngifisa ukukhuleka nani bazalwane sesivala enkonzo yethu kubalekile ukuba sibuyisane kubalekile ukuba njalo ifocus yethu ingalahleki ekholweni siyakhuleka baba encwele yiseko uJesu namanje siyakhuleka sikhuleka kulesimo senzima nakangaka baba siyabona nali izigciwane liyabhebhetheka isifo siyabhebhetheka abantwana bakho babanjwa ile gciwane baba siyakhuleka for the protection evela kuwena siyakhuleka moya engcwele ukuthi basize imindeni yonke ethindekalayo kuSouth Africa yonke imindeni yonke endaweni yakithi ethindekalayo siyakhuleka baba basize babe nokwethemba bahlale kuwena siyazi baba noma ngabe sengangena isifo Jehova kodwa wena ukhona uthenge wasilahla you never forsake us nangalomzilongo baba sithembe wena uzosiza baba uNkulunkulu enyama yonke wena mathinde inyama yethu sibiza wena uyakwazi ukuyisiza baba siyabonga namanje baba siyazi egameni lakho konke okuyenze kubantu kodwa kuyenzeka nangalomzilongo baba thatha indawo ubuse baba sibonga amandla kaJesu negazi kaJesu ukuvuka kwakhe Jehova nokuthi ayibonakalise kubafundi kusinika ithemba eliphilileyo ukuthi nakithi uzobonakala uJesu eyinkosi yamakhosi ephilayo namanje kuze kwephakade amen and amen.